bazalwane. I-album yakhe. Eish. Le album ithi-fika ucabanisa mina bencane ubona umuntu orelease amasingle amabili. Awarelease amasingle alandelana kuma-charts. Enza nje. Sathi sisamazolo number 1 for the number of weeks. What is the album? 17 tracks. The album never said money. 250 rands. 150. La Pamacha 219 rands. Kepha namhlanje we-internet imali. Bazalwane, kanti uNkulunkulu unjani? Oh Jesus! uNkulunkulu usithembile ekuseni. Basikho 15,000. Ayakaphelele ngesekhondi advocate ezothumela. Umuntu awutshothi kahle kahle la uzelemali eziphelele leyo 15.7 u-15.8 uzibe isuku esiright. Umuntu omkhulu akanikele isuku 100 rand. Lokhu uzofaka u-1.2 uzoba u-60 u-70. Imali yethu ekuseni u-17,000 rand. Ngisasho bazalwane. It is sidikile. Amen. Nali ke bazalwane sidikile dadwethu. Siyavala ke namhlanje. And I'm always honored to have known him. Umuntu matholakala lula yabona. Ithi Phumelelo yathanda 19. Yaba number 1 ugospel eSouth Africa yonke. Yathi number 1 gospel. Yaba number 4, number 5. Umajeni zonke. So ngilandela umuntu wamampela. Angwadinga amalandi nama-cutting rays akuleli. She is a worshiper of not akasibo the artist bazalwane. She is a worshiper. Amasiphi akhe usiphathele namhlanje ngoba nazana nami mina umuntu omuhle othi magqokile afaneleke. I-price that I carry asiphathele ngempela la ngaphandle. It's 100 rand. Today is how much? Singayiswipe abazalwane, amen. Abantu bethu laba nawuphethe ikhadi uzoyiswipe emshinini wala ekhaya. On you know when? Owabo isuka nadoda. Akusiyo wethu. Lo yilo kade network. Ihlezi khona. Singaswipe abancwele uma sesiphuma there'll be a table lapha emnyango. Just let's support, let's keep. It's not even a support, but it's an offering. Nami ngizothenga ngoba nami ngathi nento ehambayo. Ngathi nento ezoluma nakini. Ngathi ngizolimiza. Ngingayenza mhlawumbe ngiyenzeka. Njobe ngenza ngiyaphethisa ngiyenzeka lento. Let's put our hands together for Malakazi Msomi. Prophetess. Hallelujah. I greet you, the wonderful and person. After Philip hands, because we are going to the word, so we'll just be worshiping so that we get to the word. Hallelujah. You see, the seed is always by the grace of God. Hallelujah. Cleansed in the blood of Jesus, by the goodness of the Lord.
Balekambeni lika Jesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu wethu ogcwele, uNkulunkulu wethu ophilayo. Wena wawukhona umhlaba ungakabibikho, wena wawukhona umhlaba ungakasekelwa. Izulu lingelakho, umhlaba senabele sey'nyawo zakho. Izulu lingelakho, izwe nabaphile kilo. Nasekuseni sithi bayeke kuwe, mdala wezinsuku. Bayeke kuwe, mdala wezinsuku. Bayeke kuwe, Alpha na Omega. Bayeke kuwe, Dwala elimiyo. Siyathandaza ekuseni, Baba wethu namandla. Sikiphakama, Nkulunkulu wethu namandla. Sikunikeza lonke udumo, sikunikeza yonke imbeko, sikunikeza konke ubukhosi. Bufanele wena wena wedwa. Lesihlalo ohlele kuso sifanele wena. Lithi izwi lakho ubani owadulele, umkhokhele na. Athi uyizayo ngaphambi kwakho, akekho uNkulunkulu. Athi emva kwakho, akekho uNkulunkulu. Siyabonga. Siyabonga sami somphefumulo. Nasekuseni nje. Siyabonga masibheke emuva. Vuka indumiso. Siyabonga Dwala elimiyo. Siyabonga insimbi ezinye. Siyabonga phela eKalvari. Singayaphi uma sisuka kuwe. Amandla okuphila atholakala kuwe. Nwele zimhlophe behlafuthamana ngomlilo. Ey'fubeni zakho gaxa ibhande legolide. Iy'nyawo zakho njengethusi eliphuma emlilweni. Bantu njengawe, banongafaniswa nawe aphinda kufane, banongalinganiswa nawe aphinda lingane. Siyakhothama uyengcwele phambi kobuso. Siyakhothama phambi kwezinto zobukhosi. Ngcwele, wena wethu ngcwele. Jesus. Uyaphila wena ungophilileyo. Kubo bonke oThixo akekho njengawe. You are God who reigns in supreme authority. Jehovah is your name. You are God who is a consuming fire. Rapha is your name. You are God who is soon to come for his bride. Ekseni sidiboyede, wena ukuphileyo. Ekseni sidiboyede, wena ukamandla. Ekseni sidibonede, boyede, kumkani, wena
sohlala thina sonke abili bathathu sibekela phakathi kwethu the apostle, the prophet, the teacher, the pastor, the leader, more than anything the anointed of the Lord. Baba wangu ngibizwa uphela Baba umsimami all the way from Portchester in KZN, indoda egcotshwe nguNkulunkulu ngizizwela ngimncane ukumemezela phakathi kwenu. I wish ngingabonela umuntu ofanelekile akumemezela bethuna ngihlopheka kakhulu siyabonga lapha ekubhizini bakho bonke uNkulunkulu asiboleke wena. He always said one request from the church ukuthi asiqhubeke simkhulekele uNkulunkulu membulile for this season, for the message he's carrying for the nation. He's always away, bazalwane. I'm sure when I look at his diary every now and then, ngiyathuka. Nathi siyabona uNkulunkulu asethembe ngaye. Siqalile izolo siyacedela namhlanje. Follow us an hour of your time on earth. God is going to change us. Maka siphimisa thina sonke nomhlaba senhlizweni yami bese siyamukela. Nkulunkulu You have been found to be uncomparable. None can be equal to you. Thou art the Alpha and the Omega, self-existing God, Almighty. Siyabonga kule kuseni sihola umoya wakho ingcwele uba sizwe umbuso wakho. Siphakamisele ethethuthu. In the name of Jesus Christ. Amen and amen. Ahlala phansi basebana. This was it.
Haya. Nomama wakhe egameni lenkosi uJesu, amen. Bazalwane bonke, obaba, ama, nathi celebrate. Noma amen. Amen. Upon amen. Amen. And it shall be an amen. Amen. Praise the Lord. Amen. It's getting better. Njengoba bengisahlonipha umfundisi wasekhaya nomama wakwakhe, the leadership of the church. Abazalwane bonke abakhonzile ekhaya, abavakashile, nonke bazalwane siyabingelela ngenhlonipho. Amen. Amen. La amanye amavesi ngiwabekele conferences. Ngicela ushumela lendala ekhaya. Hebrews chapter 11. Ngicela niyilungise kahle lesando. So baba nasingaphinde sikhulumisane. Nawe lapho sande nje. Amen. Sunday, Jesus will be on the so not yet, no matter how about the thing about the fish. Praise the Lord. It has been a great time to be here, Alabama. Benchila was on the drive for between this man and Kila American girl. Well, I'm today. Now, my own hall again. There you to the there. My Jesus. You will have on the car. My Jesus. It's no matter to or to the kids. You're telling to a leo. Man, driver, Yoshua, and Laleo. Amen. Hebrews chapter 11. Verse 1, verse 2, verse 3. Before we read, I must just highlight just two things on the subject of the Holy Spirit that we were dealing with. Just to re-emphasize that our approach to this subject, women's and women, angabi force, angabi amandla, kodwa abe umuntu ophila naye. So that you have a relationship with the person who dwells in you as a temple. One of the errors that we Pentecostal and charismatics is to emphasize on you being used by the Holy Spirit. But yet we stress on the matter of the gift. Very important on the matter of the gifts of the Spirit. My translation at manifestation according to the records of the Corinthians. I think out 9 about it, speaking with other tongues interpretation, gift of healings, faith, word of knowledge, word of wisdom, prophecy. Now I'm with up here. But I have noted ukuthi uJesu uThesio waziwa ngezithelo zethu, ngeziphiwo zethu.
is pure, is life, is the fruits are life, is pure, and for us to function in the house of the Lord. Amen. God, I'm in the house of the Lord for 2 hours, and I have 6 days to live without church. Please don't miss that one. It's good to be gifted, but you must balance from being gifted of the Spirit and also having the fruits of the Spirit. Amen. Because the fruit of the Spirit will give you an identity and life. So for me it's important that we zoom in and stress on the matter of the fruits more than on the gifts. Because I noticed December come close, you can find a gift in a dead tree. But you cannot find the fruit in a dead tree. The time of the tree is the time of the fruit. So the emphasis on the personage of the Holy Spirit help us that we produce more fruits. So this is what I wanted to highlight, that develop an intimacy with the Holy Spirit, the person, even before you function in your gifting. Because ubuhlungu babo ukuthi sikwamukele ngophethe imike sibekezele sihlezi nawe. That's where the help of the Spirit comes in. Masesihlezi sengasiko keyboard second prophet mina nawe dealing with the matters of life. Thola sibekezelele. God, I'm all out, pretty Mike, we celebrate you. That's what we need, the help of the Spirit, that person. True. My man don't shumela to a asimfish. Oh, yes, you would go on a message. So umuntu must develop ubuhlobo nomuntu oyingcwele ukwazi ukukhuluma nawe. And the benefits there of which extra. The benefit there is this. Uyakwazi ukuhlukanisa phakathi kwezinto uma ezisho kuwe nazisho kithi. Okay, true. No, it's fun. Because there's a kuzikhulume buka wena. Ezethu zikhulume buka thina. Noma ngabe ukhuluma ukugqoka, noma ngabe ukhuluma ngokwenzayo. Uyihlola ukuthi le eyami noma yethu. Ungazi uthatha imali ukuthi umoya utheka bengasho thina. Ngoba message okuthina kusimbolo uzosibobisa scriptural reference. Message okuthina wena ngasho nengeke eBhayibhelini ngoba wazi wena. Yes. Oh yes. Izofaka iphinde like wena ngayisho nengeke eBhayibhelini ngoba wazi wena. Kodwa ukuthina uzosho eseBhayibhelini ngoba sikholwa nje ngokusho kwebhayibheli. A fellowship with the person, a relationship with him, an intimacy with him is always uzazi ezakho nezethu. Ungabona ukuthi abantu baduso India uxofekile lapho. Usuku masitshele ezakho.
lezi asitshela nezakhe ezethu zila. Bese athi umoya cha funa ukuthi simchazele lo moya lona esinayo nathi. You are very safe with the person Holy Spirit. Uwedwa ehlala ephila. Phakathi kwezilonga namakhulu namabhubesi. In the presence of the Holy Spirit, you are very safe. You're safe no matter what you are safe with the Holy Spirit. You're safe if you have a board meeting. Finally, you take a decision. You are very safe. Because you are the contract, the offer and purchase by man, ufundi size lapho uzotnoso ufuna uthayiko yagetshengwa nje by the hand of the Spirit. You are safe. Siphephe naye. I'm just saying, so all of us now I'm striving toward that level of having a very close an intimacy, a fellowship with the Holy Spirit. He moves along and led. Uzuzumeka nasezweni umoya ngcwele akuvusa. Athi avusa wena ucathi uthi phenduka embhedeni akavusa. Avusa umoya ngcwele ukujika. Uthi awulalela ukujika. Kanti uyakhuluma uzwe ukuthi iqwashile. Kwesinye isikhathi akuqwasha ufusiwe bese kuleka isense of hearing ngoba unabo ubuhlobo naye. Right, and there was just to close what I taught yesterday, Hebrews chapter number 11. So Romanche, the Mafes Sambar, and the Bambas, what 12 to us in the Amplified Translation. And it now faith is being assured of what we hope for and certain of what we do not see. This is what the ancient were commanded of. And verse 3 says, by faith we understand that the universe was formed at God's word, so that what we see was not made out of what is visible. Cool, that's actually also the Amplified Translation. I left my phone at the back. Okay, you want to tell them? Oh, yes. Hebrews chapter 11, verse 1. Now faith is the assurance, the confirmation, the title deed of the things we hope for, being the proof of things we do not see, and the conviction of their reality. Faith perceiving as real fact what is not revealed to the senses. 2. For by faith, trust and holy fervor, born of faith, the men of old had divine testimony born to them and obtained a good report. 3. By faith we understand that the worlds during the successive ages were framed, fashioned, put in order and equipped for their intended purpose by the word of God, so that what we see was not made out of things which are visible. Because my boss is from was now faith is the substance, the reality, the assurance, the proof, the title deed of things we hope for. What are my members on? Utiwa ukholo luba isiqiniseko salokhu othemba ukubona noma ukuba nakho. Faith comes in a place of the
thing before the thing is a thing. So that in the absence of the thing is fake. Amen. The statement was too long. Faith becomes the thing that you are hoping for until the hope thing becomes the reality. But it is the assurance which is concerned. Utoma ubuka ukholo unento othemba uba nayo awusatatase ngoba ukholo vele lube yonke ingakabi khona. It is the assurance. Mama uthi uyisiqiniseko sokuthi lento izokwenzeka uthi ngisuke ngakhona. Ikhona nonke. Amen. It is the assurance. You look at faith and say impossible lento. Hayi ngoba ubuka amandla nawo ukholo nayo. You look at faith and say this is possible. Amen. But your faith is a proof. We should uma bekuzwazi ngani lento izokwenzeka ubukholwe yini. But I have a proof but uthi sengisuke ngakholwa. Ukholo becomes a proof for possibilities. Manje wayiprove lento uthi ngenzeka ukhomba ukholo as a proof for possibilities. Faith is the reality of things you are hoping for. Uthiwa kuyacheka ukuthi lento othi uzoba nayo lento usithatha nje isiqiniseko yini ube shoka ngakuthi no ngithema ngibheke okholweni ngayithola iyiyo. Yes. So I look at my faith ngathi iyona vele hiyo. And angisawazi ukukhuluma into sengikhuluma le ngoba it has become a reality. When I look at my faith I have a reality of it. You gonna know? Faith is a title deed. Faith is a title deed. It is proof of ownership. It uma semzini kodwa usephaketheni izinyawo zingekho wona. Yona mangiphethe itayitela imida ipulpit. Ngikwami kodwa ngingekho. Mina onomuzi ephaketheni ngikukhulu nomuzi ngezinyawo osendlini emzini. Umuntu occupya itayitela engenayo ufika ophethe itayitela akananhloso phakathi. Ngoba i-document of ownership ikhomba mina. Ukholo is the proof of ownership. So mangatholakala ukholo wena mayelana nalento okwazi ukusekelwe yakho. Ni right lonke bazalwane. Yazi ngendlela yokukhuluma phela yabanye ungachasi ukuthi ngoba bawazi ukumashasha sisikhaya. So when you have a title deed, you have proof of ownership. Yes. It's your presence in the house that you are not in. So faith is a title deed. Ushuthi mongathola ukholo ule muntu othemba ukuba nayo. Hayi mongabona i-salary advice ne-bank balance. Mongathola ukholo. Yes. Abayizwanga phela. Mongathola ukholo. Hayi mongathola i-salary advice proof of residence. Mongathola ukholo. Lo muzo ufuna mongathola ukholo. Ungabheki credit score, more to always will credit score. Jesus, my God. Nicola, about it. Yeah, we should more to the call, what's so called to survey. Let me find out what the one name is sing by story, also 20 rand, who said he don't 20 rand, the sing by singing again. Massive goes to Zoshan, this our soul is 120 rand when the body sing. Yes. I'm not ashamed. Somewhere was
yini ngalahleki mawuno 20 rand endlini esitolo isikho su 20 rand singekho endlini isikho ubona 20 rand lo 20 rand awusasiye 20 rand kuphela mama ubuza ukuthi uzohlala uthi isikho kodwa sikho endlini lo 20 rand so be proof so be reality so be assurance so be targeted yesikho esesesitolo manje yazibuza uma ungakholwa ungafinjwa yini uthi makaqhubeka uthi it is the evidence of things not seen kuthiwa la okholweni mawuthola ukholo uthola i-evidence yezinto ezingabonakali statement masasifunda wase South Africa sikho right evidence is something that you can see makuthiwa nje siyafika ecourt kuthiwa wabona akuthiwa bathina kuthiwa wabona because evidence ukhuluma ngalokho okubonayo kuthiwa ke ukholo luba evidence of things not seen. When you look to faith you must be able to have evidence for possibilities lethi zokwenzeka kanjani uthi nabo ufakazi ukholo it becomes a proof, it becomes an evidence of things not seen. Make wabo ukholweni so nofakazi this thing is possible awubaze wayibona yenzakala abantu olukholo awubaze weza umuntu efakazi ethi kholo uNkulunkulu wangezwa awubaze ukuzwa yonke lento naseBhayibhelini awubaze umama obhalilwe encwadini engcwele kuthiwa wayezwa uJesu so this tells us akazangambona uJesu lo mama wa 12 uJesu akazangambona ukubona Jesu akazangambona kodwa kuthiwa wezwa uJesu bese kuthiwa wayesethi kuye mangabona uJesu uthinta umphetho wengubo yakhe uzophila yabona umuntu come very close to mama wezwa uJesu Hebrews Romans 10:17 faith cometh by continuously hearing the word what mayezwa uJesu wasa ebukholo yena wakholwa uJesu angambonanga ezwe ngaye mawuzwa ukholo luyafika so mayezwa uJesu waseyakholwa ulo Jesu and then faith became a reality for her sizwa ke esethena make ngathinta umphetho wa Jesu imeka bizosobululeka nalabo basabami no mama atshelwanga ngabantu uJesu abamthinta watshela ngabantu uJesu abathintile awathi ikhona nonke ukuthi lo mama bamtshela ukuthi ufike wabona amehlo mabona ufaka amehlo udaba wabona athiwa lo ufike ingane ifike wayivusa wayisukumisa bonke lo mama azwe ngabo uJesu wayebathintile lwase luthi ukholo kuyena ke mina ngazokuthinta yini ozokuthinta so ngoma kuza lo mama uthathelaphi ukuthi wena uzophila ngokuthinta kwakho uyena uthinta abantu mabephilisa umama waba ne evidence which is faith what says you ever call ukuthi akuzothinta mina uzothinta faith is the evidence so more athola ukukhona so ufakazi oqinisilele and then in the says about verse this leading for by it the elders obtain a good report summary statement it ukholo ukuthina lesazanywa sekune proof yokuthi liyasebenza let me put it the other way uthi walokholo ubona bonke abantu ababhalela ku Hebrews 11 bekutestwa bekwenza isample sekune proof ukuthi ahlulekanga kuNoah ahlulekanga Abraham ahlulekanga Moses ahlulekanga Joshua lento yasebenza ithatheni Lord sinikezwe a working principle for faith alo asitest wala sizali yasebenza this thing of faith is working sinikezwe into esebenza ibizwa ngokuthiwa ukholo
ulwandle lobomvu wahlukanisa kanjani? Mawuthi uyabona nento yasokwethu hamba kuzo Abraham wacela kanjani? Mathenda engekho wacela, angaqashiwe wacela. Abraham uthi wacela into edala engaqashwe ndawo. So sesiyazi ukuthi uyakwazi ukucela ungenayo isala advice. Ukholwa kuyacebisana. Ukholwa kuyacebisana. Iproof uAbraham. So wacela kwazi wathola dinezwe alisandele ukondla imfuyo yakhe nemshana wakhe. Bathi ayino yasihlukanisela ke imfuyo seyininzi kakhulu ecetshiswa ukholwa. So this principle of faith is indicated abazali bami akuzange lutho. This thing must work for us. Uma ebonakala ingakusebenzeki yazi kuthiwa nezwini bebataka sesinikeze imbuzo yonke zami Hebrews 11 wonke sambhalela by faith so and so, by faith so and so, by faith Noah, by faith Enoch, by faith Abraham, by faith Joshua, by faith Moses. Aphinda athi ayisebenza Moshe isikhathi esikhubeke nomsimanga. Aso no 12 bazana kolekana. Ayinanjali. No Tuesday, kusasa lesihlalo. Ngikubuke nje mfundisi. Ungaseke pulpit. You bless my soul. Ngicela inkosikazi wami eyibahleka. Ngicela zonke izigameko zakhe. Next time mabuya naye. So mbozo lekade wena. Angikhuluma iqiniso nge-report yami. Report yakhe kodwa. Praise the Lord. Yeah, kuthiwa lento ye-faith ayise. Ukhona umuntu ubaba wafika kuJesu. It's recorded in the book of Mark chapter 9. Ufika nengane bandla. Ingane yakhe inenkinga, ingane yakhe. Uyinika abafundi bayithandazela. Bayikukhamba bhanda angazi laba bayideliverance angikho up ngalo. Bagabi fagoba izinto njengiblank. I'm not against those things. I'm in the power to yes. So baba yenza ngihlala ngithula. Imbida bese imbida bese ethi lo othandizelayo. Sesiyaphuma. So inako bamfika nengane yakhe baye bafunda i-altar ayikuzini walinda uJesu yafika uJesu mangafika uJesu uthi lo baba hayi mayiphambi uJesu amadimoni amanifeste lo Jesu avela wayeka ingane ishele phansi ikhihliza amagwe uJesu ayiyeke ingane abheke kubaba mama kwenzeka leni athi kusukela ekuzalweni ilento seke yaphonsa emlilweni seke yaphonsa emanzini izama ukumbulala kodwa ngomsoka inkosi nakho usaphila unamandla usho lo baba siyacela usisize bese uJesu angeneke lapho ubhala eBhayibhelini ubhala ngathi uJesu wathi unamandla bokholwa konke kuyenzeka kanti uJesu unamandla lapha it's a question of concern I lo uthatha le statement sale ndoda
usibuyisela ke wona ungamemazi wathi uJesu uthi uma nginamandla uJesu washo njalo wathi uthi uma nginamandla wasethi no, let me tell you, uma ukholwa all things are possible. uJesu akamandla uselectele asibheke ukholwa ngoba lamandla wasebenzi ngoba uNkulunkulu asebenza ngokukholiwe. The only channel to access the ability of God is faith. Ngoba noma uNkulunkulu akukhuluma ngani beka wahlangana nongakholwa ukungakholwa faith is ability. We have scriptural references for your information. Kwawafika kuJesu wabathatha ngencwadi engcwele wasethi sekuyathandazela abantu uma bathandazela waphila abaphethwe izifo zama-compress nama-disprin nama-panado lezinto esibona i-panado sibaleke ikhanda kanjalo kwase kusho ukuthi laba abafike beshonela izingalo wahluleka ukubaphilisa uJesu nalaba abafike befukulwe ngembhedo wahluleka ukubaphilisa bagontuka bagula kwabona ukuthi sophoxeka sase sinikeza ireport esheshayo kwathiwa he couldn't perform any wonders because of their unbelief. Ukungakholwa is able to resist the almightiness of God. Athe namandla kuba ngathi yini lento ongakholwa ukungakholwa is able to resist athe usomandla kodwa kuba ngathi abanamandla. Nikholwa then usethi uJesu umkholwa lento ibonta ngishayela ingene fast lento nayithi bayaphuthumana engane yakhishisa amagoli ingane bayaphuthumana angene lo babathi Jesu uyakholwa bese thi siza ungakholwa kwakhe. Two statements in one person, ngiyakholwa siza ungakholwa kwakho. And then of course the Baba can give him credit on that one because he would have not come here unless he believed. Jobe ameje wasuka nalengane wazofika la Jesu ukholiwe ukholwa lomlethi but ukholwa lwakhe was not equivalent to the demand he wanted to place. Lokula balengane sokudinga ukholwa oludlula kuyiletha abazwa lokula wengane sokudinga ukholwa oludlula kuyiletha uthi uyilethile akusho sekuphendulekile imithandazo wakhe sefuneka ukholo ozodownload God's ability to manifest in the child. Ukholo will testify by the results that you have. Uma ufeyili ukunikeza imphumela futhi uthandaze njengale ndoda ngiyakholwa siza ungakholwa kwakho. Ukholo is measured by results. Ngoba bona abantu bathenga imoto eyodwa $1,000,000. Ayikho nansi imoto bese bethi sicela bank statement account yakho kanjani proof of residence whatever to a case of an application yale moto ufika nomunye akhombe $1,000,000 ukuyena ucela service bank statement i-bank account bese umnekhokhele 5 years umnekhokhele iminute akusiwothi kuhle noma uyawuthunana ucaphuna lokho nakho uzokhopha ngoba ndahlekile no loyikhokha 5 years nayo ucaphuna kulokhana 5 years nalo khokha uyiminute nayo ucaphuna kulokhana uyawuthuna kanjani ukholo lwakho la emsindisi. Your limitation is on your faith. Akukutela ukusebenzisa ukholo lwakho. Hayi lento nje ekuyisho nje bazama isimbuka kwafika amadoda awu2 with the same prayer item sekuthangise eBhayibheli ngoba nje ungathi lokhu isigebengana. Bana uzibalela kwa TikTok bathi ayikho lokufundisa amehla.
ukushumayela. Isigebenga beshaka right. Now, ngizamisa usayona story sisemoto. If I story is a Bible. Wafika amadoda awu2 wafika kuJesu. Ithenye indoda ekhaya. Ingane yami is at a point of death. Phuthuma ingaze ife. Bese ethi lo ukuba uyoyibeka isandla uyothandazela. uJesu endleleni yazi yafa wafika zeyifile wayivuza emfeni yongane. Kwafika omunye same prayer item wathi ekhaya ugula incebo yakhe. uJesu akuqalile lokho. Khona umunye asamba siyeba ngakho indoda yes. I have enough to pay now. I have enough to pay now. Lalela nje ngishaye statement ezi-attached lapho. Ukholo wakho lolo uzokusheshisela isikhathi. Lento bekufanele ithathe 5 years ezothatha 1 day. Lento bekufanele ithathe izinyanga ezothatha usuku. Ukholo wakho lolo uzokusheshisela isikhathi. Uzonalify distance ukholo lwakho. No, just thumela izwi ungaze uze ekhaya. Just declare word. Lelizwi lokho le mystery yokholo. Ukholo luthi ndabona Jesu njengoba sibenzo bathathu. Mina wena. Nalokugula. It's the substance of things we hope for. Nalokugula ungakhuluma. Or we put it the other way. Not to call Jesu njengoba simele assessment kwami. Khuluma nje wena. Ukula usiphambi kwami. So I'm saying to you, let your career servants. It's proven to be working. If it's not working, ukholo lwakho. Umoma uyashaya ibuya kuqala inkinga yikho wena ogulayo. Ngosisiza ukholo lwakho. Right. Then the last verse, verse number 3. What verse 3? By faith we understand that the world was framed by the word, so that as long as it is owners are available, it does not go right. I want you to question that. What you are only understanding and is of 12 call. Ukona le yethu yokuhlakanipha neyokufunda leyanani yokuzama bese kuba khona higher understanding. That one you enforces when this understanding fails. Ngenzeka le yakho uyaphonza iqale iqale kodwa bona thayi yona impendulo. Bese ushiftela okholweni ufike to a higher level of understanding called faith. Lapho uba nemiphumela ongekwazi ukuchaza method of getting there, but the result are in your hands. Ingelosi yakho bekubona ifike mali uzokhulelwa ukuthi imali yakho sinayo inkinga. Kumele nisukeleze ibhuni mhlawumbe iqhamisa siyakhulelwa. Inika indoda kuqala. Imali yethu ingelosi noyini. Bazalo translation ya umsimanga ngizakala ngiyazijwayela lwaphethe umsimanga translation kuba nginikeza indoda then ungakhulela ngofela ukhulela indoda ngayo yathi ke lo okay ukazini wakho Elizabeth ushadile usezobadala ingane yikho so ingelo siyathi singela translation ya umsimanga ukazini wakho nendoda kodwa ingane yikho sebeze baguqa umntwana uza nendoda utshela ingelosi umntwana uza nendoda isingelosi uza nendoda uthi ya uthi ukhazini wakho indoda ikhona sebeze babhuka umntwana ngeke wabona yachafa ke manje ukube ingqondo beyise right bezokwazi ukuphendula yahluleka ingqondo wa shift waya higher understanding wathi makube kimi njengokusho kwamasi so higher understanding angiqondi kodwa ngiqonda ngokholwa. There is an understanding called faith.
i-understanding yethiwa ukholo. In the book of the Exodus, sitjelwa lo wabona umkhwe wakhe. Umkhwe wakhe ubhalele umthethelele phela. Udlule kuyodwa kwibaba. Nabasazobhela sonke siphumana. Right. Balojo umkhwe wakhe isikhathi izigaba eziningi la. So this one time kufanele ahole uthi umkhwe wakhe khetha ke la imfuyo. Choose your payment, and your payment will be that ukhethe imfuyo emabhaqabhaqa embalabala. Ngempela wayikhetha wathi no le iholo lwami wahamba ola. Mayelele umkhwe wakhe wayiqoqa yonke le mfuyo embalabala. Yabona? Wayihambisa ngabelusi uhambo lwa 3 days 3 nights. So that noma ngabe sekwenzeka umlilo le DNA ingatholakala egcekeni. So that lo mfana uyofela lekhaya lo mkhwenyana khona uyofela lekhaya. Umkhwenyana bevuke kusene jeb hayibo iholo lami likholoke. Wangakhali, wangacomplain, wangani nomkhwe wakhe. He shifted to a higher understanding. Lethi umbhalo washona emfuleni wagawula ihlahla wathatha amaxolo wakha i-design emabalabala wathatha izinto wazifaka ngaphesheya komfula wayesethi uma imfuyiza ibuka le design zonke lezi zifazane shall conceive. Definitely they came and imbhalo yasitshela ukuthi they conceived while they were coming. Ngiyajabula ngalokho ngilinda zizale kuqala ekuthiwa amazizala sasala into ezayibona. I understand. Ukhona ukuqonda kokho lento akana proof akana reference. It's not documented any waqala ngayo ugcina ngayo. I pray as I go home that may your faith give you results. You can't tell the method but the results are in your hands. It's beyond intellect. Because letting land of your full cars, what I can never cars and I matter as in call. But remember, let your call must put us to a place where even Nama is landing, what I call in the sea, but in full name. Who call is a system to make us different. Never say sure for we will call. Umuntu onemphumela emihle ngosawoti namafutha no offense onemphumela emihle ngamafutha nosawoti nana ayisebenzisayo kodwa athi bebheka kuwe athi ngiyafisa ukufika lapha because noma nayo imphumela emihle ayikwazi ukulingana nale oyithola ngokho. Make ngaphika ukuthi wonke umuntu asebenze ukholo lwakhe so that you will not starve like everyone. Always ukupeka namashebe phinde nawo uhluphe njengawo. Always ukhala nabantu abanenkulunkulu ukhala njengawo. Something must be different about you. Your faith ukhona kokumaneze sengathi ugqoke into eyelo phakathi kwabantu abagqoke ezimnyama. Your faith must be your elevation. Your faith must be your better life. Your faith must be your answers to every issues of life. Mabuzo tuzodlula kanjani uthi ngiyakho. So are you going to make it here? Uthi my answer is simple. I believe. You must see possibilities. Better cut us and very true. Now lack so true. Faith is about results. I'm not going to come late to some call.
futhi mpilo yami sengiyakholwa futhi mpilo Sisiza ukukholwa kwami. Xolani nofuthandaza. Nkosi sisiza ukukholwa kwami. Kanti siyakhona ukubheka bese sibhekile umzali esikholelwayo. Awuyayibo. Mokubheka. Ngoba mehlo sinawo. Sesiyothandaza njengoba ukhona namhlanje zikhona izinto okholelwa kuzo, khona izinto nje oyilindele. Ithi inceka uNkulunkulu ikhuluma last week imbiko yathi ukukholwa ukubamba izinto ayishilo, kanti ungakholwa ukubamba izinto angayishongo. If you refuse to believe, then you are believing what he did not say. Sivala mehlo sithandaze. Baba ngcwele siyabonga ukukhuluma kwakho. Siyabonga ukusho kwakho. Ezakho izimvu ziyalazi izwi lakho. Ezakho izimvu ziyakwazi ukukhuluma kwakho. Sibonga ukuthi namhlanje uNkulunkulu engcwele emini uphinde ukhulume ngalendlela. Sibonga ukuthi namhlanje emini uphinde usilole, usi-equipe, usi-empowerishe ngalendlela. Baba namandla, our prayer, it's only one prayer this morning. Siyakholwa kodwa sizukholwa kwethu. uNkulunkulu namandla siyakholwa kodwa sizukholwa kwethu. Kuningi esikuzwile, kuningi esikufundile. Kodwa namhlanje you are saying faith by itself is reality. Faith, uNkulunkulu namandla, is an understanding on its own. Siyathandaza uNkulunkulu engcwele ukuthi wangathi ungasiphakamisa Nkosi. Usibeke kulelo zinga noma singakwazi ukuchaza ukuthi kuyokwenzeka kanjani. Kodwa sibe nayo impendulo ukuthi ukholwa kona sinako. Sisize uNkulunkulu namandla egameni likaJesu Kristu. Sikhulekela inceke yakho ukhulume ngaye. Qhubeka uNkulunkulu namandla usambule kuye. Qhubeka uNkulunkulu engcwele umfihle esandleni sakho. Qhubeka uNkulunkulu namandla uvule iminyango la azodedela inhliziyo yakho ebandleni lakho ngamazwi akhulumayo. We are coming out, uNkulunkulu, we are equipped and empowered for the word that we have received. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ibandla lonke lithi amen.